bheka indlu yami enhle yokudlala ye-PC. Oh, Cha, indlu yami yipsi isinyamalelo. Maria, woza lapha. ngiyaxolisa kakhulu. Eva, ngizokusiza ukuthola onke amabhokisi wezinhlamvu futhi sakhe indlu yakho yokudlala. Kulungile. Oh, ngiyabona uhlamvu kodwa ngingalufinyelela kanjani. Cha. Ungahambi etafuleni, Eva. Okay. Ngithole uhlamvu Izincwadi. Nginomqondo. Ngithole izinhlamvu B, C, not. Mhlawumbe amabhuloki ami akhona lapha. Oh. Awu, ibhokisi lami lezinhlamvu likhona lapha. Nansi. Nancy. Ngithole izinhlamvu enough. Oh, nansi uvele. Kwenzekani? Kungani kuhamba? Oh cha, yeka. Nginoshintsho. Ake sihlolisise isikhwama sokuhlanza. Yes. H. G. Ake sibheke ukuthi kukhona amabhokisi ngaphakathi. Ake sibheke ngaphakathi kwaleli bhokisi. Awu, ngiyabona ezinye futhi. Izincwadi ezine kangaka. Cha, zikhona kuphi izincwadi? Akukhona lokho engikufunayo. Oh, ake sibheke esiqandisini. Cha. Zingakuphi? Oh, bheka, ngizitholile. Zikhona lapha. Oh! Uhlamvu qinolunye. Futhi P.
kanye noku. Ake sihlolisise isihlalo esingemuva. Oh, ngazi ukuthi bangaba lapha. Ake siqoqe izitini, kodwa kuqala ake sijabule kancane. Maria, awukwazi ukwenza lokhu phuma manje. Uxolo, baba, bengizama nje ukuqoqa lezo zitini. T. Hayibo, ake sibheke ngaphakathi amabhayipi. Ngicabanga ukuthi akukho lutho, kodwa ngizithole lapha. Oh, kunezimbili, unovu. Ngithole uhlamvu v, futhi u. Oops. Baba, ulungile. Bengifuna lokho. Hey Maria, ekugcineni. Ohlamvu bokugcina. W X futhi E. Yebo. Yebo, ake sakhe ingxenye esele yendlu yakho yipsi. Yebo, Maria, ngicabanga ukuthi kunohlamvu olulodwa olushodayo. Oh, yebo, uhlamvu sis. Ohubheka, bekulapha lonke isikhathi. Kulungile. Ake siqede lokhu. Indlu yami yokudlala enhle. Ngiyabonga, Maria. Wamukelekile. Oh, cha, indlu yethu yokudlala enhle. Lizi Yizindlu Ezimangali Sayo. Ujinga Ezininji UQ Zikyo. Number 1. Number 2. Number 3. Wow, cool kakalu. Amandla, Lingo. Izindlu Zinu Sizinkalu Kakalu. Sabenzi Omul, Bantwana. Inlu Yami Ilalaza. Inlu Yami a Pinky. Inlu Yami Ilalaza Okwesiba Kabaka. Mantomba Zane, Njinambono. Kanjani uma sidlaling selelo yezing blusa fefa lama horangu 24. Bika, Insalelo Ilyola, Kudinka Sithol I Phoenicia Yambala Wethubi Silobiza, Izinlu Zethu Umbala Wami Upinki. Dasha, Kufanili Alibis, Inlu Yakonja Phoenicia Elulaza. Steffi, I Phoenicia Ilalaza Okwesiba Kabaka. Koda Mantombazane Sheskani, Kuna Mizuzu A Desit Kufela, Futki Isikaka Disi Alamanya. Lalaza Okwesiba Kabaka, Njailu Funa. Bika Loku, Ibhavu Ilayo Kengaka. Kubukeka Kale, Njaya Kuthanda. Njinga Sabenzisiloku. Yaka Agumbai Alikulu, Akesifun Okwesi Bakabaka. Njibona Okunenji Okolalaza Okwesiba Kabaka. Kunanal Ininji Lafa Akesakali. Waza, Hamba. Wow, I Sajinsi. Kazwakala Kulakisa, Akes Kuthe. Wow, Ithoizi Elalaza Okwesiba Kabaka. Cool Kakalu, Futhi Kulalaza Okwesi Bakabaka. Wow,
Almaj Marajas. Eisen Simbi Ezeninji Ezalalotsa Okwesibakabaka, Steffi. I saxophone. Njiayi Thanda. Amathoizi Alalaza Okwesibakabaka. Cool. Wow, Elambu Elalaza Okwesibakabaka. Cool Kakalu. Ibhola Elalaza Okwesibakabaka. Futhi Imato Elalaza Okwesibakabaka. Cool Njiazakini Nga. I Batman Elalaza Okwesibakabaka. Futhi and Lovu Elalaza Okwesibakabaka. He Bantwana Niatsi Okuthi Ngubani Lona. Ah, I Stitch. Le Farotinayo Ilulaza Okwezi Bakabaka. Lena Iparoti Alulaza Ukwazibakabaka. Ara Azibamila. Utola Inlenla. Steffi. I Lollipop Enkulu Kangaka. Futhi Umbala Wami. Steffi. Ukiniskyle Okuthi Ufuna Ukuidla. Cha, Kunkudula Okunkun. Niro Tola Okwi Okunkono. Kulungile Bantwana. Ukudla Okunkalile Akusemple Weenie. Egg Nyambi Nathi. Oh, Loku Kungaba Usaizo. Kukulu Kakalu Okalalaza Okwesibakabaka Kumuli Enjishesh. Njikabanga Okuthi Sikok Izinto Ezenili Ezalalotsa Okwesibakabaka Egg Sashesh. Ake Sikali Ukulobisa. Kuthambil Kakalu Njenjesifalalazi Sanjampila. Kuyakulaliga Bantwana. Nyathanda Indlu. Ake Sithaid and Lovu Elalaza Okwesibakabaka. Nji Beka Kufi le moto. Ah, Njiayazi. Ibhola Lokadlala and Lini. Kondo Omyol. Manye Sekui Sikahati. I Sikathi Sesajinsi. Manye Uzo Halalanami. Manye Sinenaba Amatoizi Nezin Simbi Eziluklaza Okesibehaka Behaka. Bafawethu Sheani I like Kuvidio Uma Nithanda Nenlu Futhi. Wow, Amabala. Kafalio. Kafalio Njempala Lafa, Kadwa and Jadinga Okwengeza Okuthayo. Ki into Elyola Ukuyenza. Manye Sequituba Lami Ukufuna Izinto Ezibiki. Yael to NG Ngeo. Cool, Kuzoba Akafethi and Lini Yami. Wow Bika Kuthi Zingaki Amathoizi Afinki Bafana, Yimafi Umbala and Wathandeo. Lento Afinki Ingaba Wuzizo. Tanda Levi Ji Uma Utanda Binki Kunezibakabaka. Njizoba Nagumbai Ilail Kakalu. Njibhik Njinamandla Kakalu. Njinga Kasais. Yebwa Noko Kanai Skyle Ungakwazi. Aiko into Aninji Kakalu Afinki. Cha, cha, cha. Kunzini Ielen Zanamula. Oho Akusalo Yusuku Lwako Namala. Ake Sikali Ukulobisa. Ibulangthi Kukala. Kubukeka Kale Kakad, Kadwa Kukona Okashodeo. Njiatsi Okuthi Yini Eshodeo. Kubukeka Kufalil Akunjalo. Kufanili Njithol Okuthile Okalalaza. Da
Dasha, manye sekuitu balakho, beheka ukutki zingaki izinto eziluklaza. Ezibuko ezilulatsa, akabangani? Wow, njiathanda, kadwa akuyona into njiatingeo. Njitanda le enteo futi njitata nami. Wow, omunye I silo, kadwa lona ulalaza. Kulakuni kakalu. Njina sibo. Inyoka elalaza. Anjasabi ayinawo umanakalo, kubanakala sengathi ayamamathika. Ingwenya. Yebwa, masympathy nathi. Aiksib hik okuni okalalaza. Idonathi elalaza, asathaith futhi. Jithol konk okalalaza. Yukuvikalaka kukala. Kulun gile. I see Kathi Sokolobiza. Kulungile aik sakalin jekafethi, ethambal kakalu. Kamnandi Kakalu Lafa. Wow, Bika ukuthi labuka kale kenjani. Njifuna Yukubona. Kamnyama Kankane Lafa. Loco Kunkono. Dasha, Ulunjal. Sikumnandi kakahulumanye. Futhi Njizafaka Ezenai Izabani Futhi. Bul kangakanani, okwesibakabaka, okwapinki, nakwalalaza. Anamagumbi Emily Lafa. O kini loco, kini okungafakathi, unge ivula kenjani lebhokizi. Angatsi. Kubukega sengathi bakona lafan genaloso. Aini lawa mello. Oh yebwa. Dasha hamba yuyathatha awako. Yebwa Kwailingana. Kulungile, manye sekui sikakati sakho. Yebwa, Kwailingana. Bika ezipikili zethu izinda. Kuchivani umasishumaniza izindluze tunadoni. Umbono, omyo. Sababona, Sababona. Sababona, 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 Jayakuzwa. Kulungile. Tata Okadasha. Sababona. Sababona, Jayakuzwa, Ngabungizwa. Yebwa. Balisila Vania Vania Kids. Anjani. Kuthiwani Ngamdlalo Wanamula. Naya Jabula, Nina. Yebwa Saya Jabula. Sababona, Anjani. Njiafala. Upiena.
wami. Dlala nathi. Dlala nathi. Dlala nathi. Kulungile, ngingowenu. Kulungile, masidlale ukufihla nokufuna. One, 2, 3, 4. Indawo enhle yokufihla. Aha. Ubaba angeke angithole lapha. Inyoka enkulu. 8, nine 10. Inyoka enkulu. Bheka inyoka enkulu. Inyoka enkulu. Ngempela, masiphumele phandle siyobheka. Ngiyesaba. Ungesabi. Kungumdlalo nje. Oh! Ngakho ngikutholile. Masihambe. Kunambitheka kahle. Kodwa kufanele ngifihle. Oh, le yindawo efanele. Ngifuna ama-strawberry amaningi. Ngisize. 20 one, 22, 23. Ngisize, ngibone isibungu esikhulu. Awukho umzamo. Masibekani nakho. Alex, bheka. Kungumdlalo nje. Oh, ngempela. Kungumdlalo nje. Ngilandele. Indawo efanele yokufihla. Cha, kubonakala kakhulu. Kuzoba kuhle ngokuphelele. Ubaba, ngisize. 40 on, 42, 43. Ngisize. Ubaba, ngisize. Steffi ulungile. Ubaba, kunombangandlala. Bheka, isibungu senziwe ngendwangu. Ungesabi, bheka, kuyisidlalo. Ngempela, imane ithoyizi nje. Masibuyeye manje. Doch. Akekho ongacabanga lokhu ngaphandle kwami. Ngizofihla lapha. Ubaba, ngisize, siza. Ubaba, kukhona ingwenya yangebela egumbini lokugezela. Akukho indlela, masihambe siyohlola. Pho, ingwenya ikuphi? Ngiyafunga yayikhona lapha. No way. Bheka, Yilena ingwenya obuye saba yona. akukho indlela yayiqiniso. Kungumcabango wakho nje, Ivan. Sizobona. Hayike, bantwana, ngiwine umdlalo. Ungazizwa kabi kakhulu. Uthole isidlalo ezinhle kangaka. Masidlale naso. Let's go! Woohoo! Bantwana, masidlale.